Sanibonani wengane zakwethu uGodole okaNkomgodole umfana niyalwazi udaba. Ngane zakwethu angiyena umuntu ojwayele ukungena emakhishini abantu besaxoxa. Njoba sengingenile kuleli khishi. Cha la ekhaya ngijabule ngihappy. Yonke into ihamba kahle. Futhi ke sesiwele ngelibanzi. Thina siwumkhonto ke siyalicabangela ikusasa. Into eyenza ukuthi ke ngingene kuleli room noma la ekhaya. Abalandeli benkatha bangithinta kuma DM, bayangifonela, bayangi-WhatsApp. Ngendlela nje abangaphathekile kahle ngayo, uhlabisa ebathengisa emini ilanga libalele nethimba lakhe leleli. Nomuntu like ngingambonanga ngoba ngiyeza ukuthi engathi kune up and down. Angikho ke lapho kulungile kodwa ngoba sikhona sizoyibona, sithule nje siyabuka. So ngifuna ukufakaza ukuthi uhlabisa akakwazanga ukucabangela abalandeli benkatha eSouth Africa kanye nje nabo bonke abalandeli beIFP kahle kahle. Akakwazanga ukuthi ebacabangele. Uhlabisa ucabangele isisu sakhe nebandla lakhe bacabangela nezikhundla. Bakhohle ukucabangela abantu abavotela iIFP. Mangenza isibonelo nje. KwaZulu Natal iMK isebenze kahle kakhulu KwaZulu Natal. Lokho kusho ukuthi bekufanele bona kube iMK ixoxe nabo ngoba iMK phela ewine kakhulu KwaZulu Natal. So iIFP ngendlela enza ngakusho ukuthi ayemukeli ukuthi idliwe. Eniphutha labo ngeke beze belibone ngoba bazi ukuthi mabedliwe behambe beyomema amasela neqembu labacindezeli bebamema ukuthi wozani sizolwa la. Ngoba kahle kahle kusho ukuthi yena ubamsana naleli iqembu leANC neDA. Ubamsana neANC ukuhambisa umbuso kwiDA ngoba lento niyayibona nani ukuthi njengoba kwenzeka yonke lento bafuna ukunikeza iDA amandla ukuthi kwazi ukulibusa lelizwe leli. Kodwa ke ngane zakwethu engingakusho nje kakhulu kuma MK ningesabi futhi ningatatazele hlisani moya. Thina siwumkhonto siwinile sicabangela ikusasa. Nizoyibona into ezokwenzeka. Lo mshado abawenzayo khohlwani bafana ukuthi uzokuphele nje uthuma futhi 2 months mningi uzokuphela u1 month ngalomshado. Ngicela ukuthi nehlise nje umoya nikhululeke nirelax. Angithi thina into ade silwela ukusebenzela abantu besingalweli ikhundla ukuthi kufanele umkhonto uthole ikhundla. Besibulela abantu. Inkathi sikuveze ngokusobala ukuthi ayisebenzeli abantu. Isebenzela ukuthi yona idle njengoba amanzi niwalethelwa amavati elikani. Lawo mavati elikani awabo abaphathi benkatha ngenitshele. Awabo lawo mavati elikani bafuna ukudla, bangakwazi ukulungisa ompompi nikhe kompompi. Kodwa ngoba inhloso yabo ukuthi befeed izisu zabo kanye nemindeni yabo, bekhohlwe yini enibavotelile. Benza ngalendlela benze ngabacabanga ngayo njengoba nibabona beshada noDA neANC. Inkatha ayibacabangeli abalandeli beIFP. Futhi ke ngingakubeka kucace ngokusobala kuphelile ngenkatha. Niyezwana nitshelwa yini kuphelile ngenkatha kufanele nikwazi lokho. Ngiyacontributor nami ukuthi ngenze sure ukuthi leli ibhakede engiliphethe ngihambe ngithela izitulo zomeya namakhansela. Bazoma ngeenyawo sizoqeda yonke into soshanela siwumkhondo. Inhloso yethu ukusebenzela abantu. Hayi ukuthi ukufuna izikhundla. Kodwa ngithi mina ngizobe ngithela izitulo zomeya namakhansela na wonke umuntu osebenzela nje inkatha. Sithela amanzi ngoba sekubonakala bafowethu IFP abalandeli beIFP ngani zakwethu ibhlungu kakhulu lento enenziwayo na ngoba uma sebethatha izinqumo bayithathele emakamereni ningekho nina ningabalwa nokubalwa kulento eyenzakalayo bayithatha bebodwa nje izinqumo. Buyane ekhaya nanti ikhaya nizokubona lokho futhi uthi angiqamba manga. Umkhonto uzosebenzela abantu wozana emkhontweni nje nihlale phansi nirelax ngoba usezivezile uhlabisa nebandla lakhe lelaphethe nalo engengilibane liyazazi ibandla likahlabisa lonke leliya ukuthi licabangela izisu nezikhundla abanendaba nabantu. Bengivala lapha ngifuna ukuba mude. Ngiyabonga wengane zakwethu kodwa ngithi kini nizoyibona into ezokwenzeka uphelile ngeIFP. Niyongibuza ningiphalule. Bye.